The time is now, not tomorrow. The time is now, not tomorrow. Angikhulume nansi into engekho wrong esiyenzayo njengebandla, kodwa okufanele ukuthi singabi nomoya wawo futhi ingasingeni sesilahlekele ukuthi ithina ofanele sizale abantu. Kezwa labathandekayo, angithi ubona ukuthi uma ngabe kunemhlangano emkhulu siye sizame ukuthi si outresource abantu from outside with information, abanye from kwezepolitiki, abanye lapha nalaphaya. Siyakwenza, angisho singawenzi, kodwa we must reach a point where we are proud of our own production. Kuyezwakala bathandekayo? We must produce our own people abaziba kulama mountains, ukuze lapha endlini kaThixo, indlu kaNkulunkulu, i-remain in a fear of God futhi irrespective inesidima sikaThixo, ngoba bazohamba bayijwayele indlu kaNkulunkulu ukuthi kuyameka nje u-address abantu abakholwayo. Bazohamba bayijwayele, kanti yithi okuthiwa siwusawuti womhlaba. Ah, ngeke ngizoyikhuluma lento nize nizwe. Yithi usawoti womhlaba, yithi ofanele siwenze umhlaba lo siwuyole. Abantu abasha must be equipped for the world, to penetrate the world. Le ndawo ethi go ayisho ukuhamba nje sigcwala umhlaba simisa amatende, isho ukuthi impact the world. Glory to Jesus. Impact the world. As we equip our young people, siba-equiphela ukuthi bathi impact the world. So ugo awusho ukugijima sigcwala umhlaba. Impact. Ibandla nayiphi impact ke kulesi sikhathi esikusona? You can ask yourself that question. Right. Ngicela sibabe nansi into ebalulekile. Eyi concept e-wrong ofanele siyikhiphe uma so equip abantu to impact the world. There are three which I can say these are non-formal teachings asengene ebandleni that crippled i-ability yebandla to function fully as a body outside. Amen. One of those concept ethi ukuba umshumayeli is a highest calling in life. So bonke abantu bayibona ngathi abenzi lutho mabengekho kule nto esiyenzayo. Sibambe leyo nto. Preaching is not the highest calling in life. Balekile basazi ukuthi all ministries are needed and are vital to the overall success of the church. Akuthina sonke sifuna sime la. Enye concept ofanele siyidelete ebandleni indaba ka full time ministry. Ayikho kwi-kingdom kaNkulunkulu into okuthiwa khona abantu aba full time, khona abengekho full time in the ministry, because all people are ministers. Clean your ears so that you can hear. All believers are ministers. Noma usebenza kwa-education, you are full time. Want to understand ukuthi you were strategically positioned there. Kunabantu abaningi abaye bayeka umsebenzi ebebengeke bawuyeke, bayeka umsebenzi kanti laphayana bebengama-gap standers, uNkulunkulu bebamise esikhaleni kule department okuyona obukade kuyona. Kunezinto ebezingakhona ukuyi-invade ngenxa yepresence yakho. Bayeka abantu umsebenzi uNkulunkulu engashongo ukuthi abawuyeke, bakhona ukuyeka ngoba kusho uNkulunkulu. Kuyezwakala abathandekayo? Kodwa bawuyeka because they are lacking knowledge. Haleluya. Abanye. Baphuma kuma local church ngenxa ukuthi kubonakele ukuthi bala kwi fivefold ministry, kanti i fivefold ministry also is needed in the local church. Akumele i local church ibe poor kuma ministries ngenxa ukuthi sikhipha wonke umuntu engathi uyanyakaza. Asala ama-local churches esafarisha ngoba siye sayitshela ukuthi umuntu ongathi uyanyakaza fanele aphume, kanti we need prophets of the local church, we need evangelists of the local church, we need apostles of the local church, we need teachers of the local church, we need pastors of the local church. Local church. Kwi-local church yase-Antioch, there were prophets and teachers in the local church. So uyabona ke, kunabantu abathi mabephuma kuvuleka igate ebikade ivalekile ngenxa yokuthi bebekhona. Abangaphela abantu abanama mantles kwi local church. Kusale kuphela abantu abanama gift, kodwa abanama mantles baswelakale, ngoba kunempi esingesilwe ngama gift edinga abantu bemantle. Oh, edinga abantu bemantle. Yabona i-local church nje enabantu abanikezwe imantle, a prophetic mantle, leyo local church uyibona futhi ngokuthi ibe ne-ministry of intercession e-powerful, ngoba prophets can inspire people to pray. That is why la e-Antioch kuthiwa there were prophets and there was a habit of prayer there. Why? They were ministering to God in fasting and prayer, and God said, ake sithi ngegama likaJesu, ake sithi ngegama likaJesu. And God said, so people with a prophetic mantle, they inspire prayer in the church, the ministry of intercession in the church is inspired. The church that is lacking these mantles, li-invadwa yimimoya, liyasuffocate. Ngoba sengishilo, kukhona impi esingesilwe ngama-gift kamoya, kodwa edinga abantu abakwi-dimension ye-apostolic, abakwi-dimension ye-prophetic. ERamoth there were school of prophets. That school, the principal was Samuel. Samuel was a prophet. Sengiyathandaza. Now that place yaseRamoth, Rawoth or Ramoth, uSamuel and this group of prophets, inkosi ibebakhulise ngendlela yokuthi baphinda baba ne authority over the spiritual climate, the spiritual atmosphere yaseRawoth. So ngamanye amagama, i-spiritual atmosphere saleya ndawo la kwakunesikole sabaprofethi yayivaliwe igate of all evil operation in such a way that uma uSaul efuna uDavid, kanti uDavid uye wabalekela eNawoth, endaweni esafe where evil agenda does not operate. uSaul ukuthuma izithunywa zakhe ziyofuna uDavide, ziyomfuna endaweni ene atmosphere that is governed by a prophetic ministry. Mayifika ithunywa kaSaul, zafika zakhohlwa i-agenda ezize ngayo, zajoyina i-agenda yezulu. Shalamakhatos kelamaya khulasa, zakhohlwa ukuthi uSawulu betheni. Mayifika laphayana, kwasho ukuthi sifika endaweni la zingenayo zona i-authority yoku-operate. Only Samuel and prophets had authority there. Sakhohlwa i-agenda. Ake ngitshele, uthumela uSawul, wathumela kwaze kwaba three times, no answer. Ake sithi no answer. Say it one more time, no answer. Kumele uSathane awathumele ama-agents of darkness kwi-local church enama-mentries, but no answer. No answer. Wamangala uSawuli, kwenze njani? Ngathuma abantu, ayangabuyi impendulo, ayibuyi impendulo, ababuyi abantu, babanjiwe. Prophetic mantle, alibonga igama likaJesu. Prophetic spirit, the spirit of prophecy that was hovering there. I-local church must become iviyo labaprofethi. Kube worse mase kufika uSawuli. Thema eseza uSawuli, lithi iBhayibheli okwakhe kwaba worse, waprofetha eseza, waprofetha engemprofethi, waprofetha eseza, approaching indawo eneviyo mayasuka rekhethaphale zikhathaphala. The devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. There is a great visitation ezokwenzeka kuma-local churches. God is going to restore all ministries and gifts. Noma ngabe uyintombazane, get ready. Noma ngabe uyintombazane, get ready. Inkosi ngakwembathisa ngegama likaJesu, ungembatha. Noma ngabe umama nje odelelekile, but isizini iyakuvumela ukwembatha. Mandosa Kela Masha Kula Maya Rakapatala Ela Sukatapa Kela Masula Mahaya Kula Mashanda. USomandla wenza into kwi-Old Testament engasenzeki kwi-New Testament. Iviyo labaprofethi kwi-Old Testament lalunguza isibusiso sebandla le-New Testament. This is a powerhouse. Uyazi ukuthi njengoba ume ngenyawo nje, kunento eyireceivayo, kunento ehlala phezu kwakho. The valley of dry bones cannot remain dry where there is a genuine prophetic message. Uthi Hezekiel, ngaprofetha njengalokhu ngiyaliyo. Wathi mangabe profetha, bone to bone, kwenzeka i-process of restoration, bone to bone. likaJesu. Ngicela ukukutshela, I want to declare tonight, ingubo yakho iyabuya ngegama likaJesu wasemashala. Ingubo yakho iyabuya ngegama likaJesu wase uzokwembatha. This is a night elamashatha phalekhe babaso ribathatha phalekhe desh rapakatola mahanda. If you want your mantle to come back to you, run forward. I want to pray. Azawushintsha ama-local churches, izokwenzeka indaba, siyabuya into zebandla. Awu bathandekayo, ngiyacela ibandla liconnecte olamaya khenabazela. Ngicela ibandla liconnecte in the spirit ngegama likaJesu. Namba abaprofethi bensuku zokugcina, inkosi ebavusayo. Oh, this is a night of igniting ngegama likaJesu. Each and every gift, each and every ministry is ignited. I see the fire of the Holy Spirit. Yeah. I see the fire falling upon your head. There is something that is coming upon your head. Embrace it. Lift up those holy hands. Pray. Open your mouth and pray. Give glory to God. If you feel like babbling in tongues, do that. Do that. Do that. If you feel like praying in the spirit, do that. Elasuka. Elasha. Do that. Allow those prophetic utterances to come forth. Shama yakatapale. Angabibikho phela omunye. Pray as if you are alone in this place. Connect. Ngiyawuzwa umlilo. Pray in the spirit. Bafundisi bami, abanye bazoprofetha for the first time in their lives. Abanye bazawukhuluma ngezilimi for the first time in their lives. Ngizwa umlilo, ngizwa amandla, ngizwa ugcobo lukaMoya Oyingcwele that breaks every yoke. The yoke of tradition is broken. Pray tonight. Shanamaya Kadosh. The yoke of religion is breaking ngegama likaJesu. Continue to pray. Man of God, can you help me? Continue to pray. Sibeke izandla kulaba.